Razu usase right. Kuthamba toilet manje. Uthi ngikhipha umlilo. Uthi ngikhipha. Ethi shipa umlilo. Uthi lona udila namathe ke lo. Ya. Hayi Razu kwenza njani manje? Usho uma ufuna amanzi. Singakunika noma ubisi ke. Hayi Razu wathuka mfethu. Uyakushokha ne? Usamunca ngithi. Ufuna ukuphela. Suzophela. Ya uzomela uphela. Omela umuntu, omela uzama wenzela amathi uzama. Omela umuntu. Because kumele siqale mawuqeda. You understand? Kumthetho. Uyazizwa kodwa Razu. Sihamba nami ngithi. Hey yo boom boom. Hey yo guys, I'm back at it and I'm back again. Bafethu, King Ginger Cream de la Cream, and this is Big Lit TV. It's going crazy, it's going bananas. Guys, I have hot things in this channel. This Big Lit TV, Bafethu, and the seed and I'm giving away money. Do you want money? Make sure that you subscribe in this channel. Tell a friend to King Ginger. Petsi mali ningi kule insuku. Petsi mali ningi kule insuku. Petsi mali ningi kule insuku. Petsi chocolate. Petsi my brother banikam. Manje sure. So manje mfethu when uthini uthupelepele kanjani awusabi? Ngijwayele kodwa lo ayi ngizozama. Uzozama lo ne. Kodwa wena upelepele ujwayele. Ngijwayele. So into eyibabayo vele uyijwayele. Yeah. Awunazi izifo mhlambe engakwenza ukuthi mhlawumbe upelepele ukuthunuke. Hayi lutho. Right. Ready. Ready. So it's going to be 10 minutes. Ungawaphuza manje ungaliphuza ubisi. Mina mawuqeda u10 minutes ngizokunika u200 cash manje. Inhlanhla yakho bhuti wami le. Hayi inhlanhla yakho inhlanhla yakho mfowethu ne sizame ne. So into ozoyenza ke mfowethu engicela kuwena usweet uzowumunca uphele kuqala emlomeni bese siyaqala isikhathi. Mawuphela u10 minutes ungapheli. Cha u10 minutes uqala wena umusuqedile. It's going crazy, it's going bananas. So ready my brother. Ngicela uyivule mfowethu. Uyivule ngaphakathi. Take your time. Ngiboleka ibox. Iyo leyo ulidabula iphepha uma usuyithintile ungabusawathinta amehlo akho. Yayibona lonto noma ungakhala wena bras ungawuqephuli noma uyabona nimuhle kanjani imanga ngizokutshela ibuqishe emlomeni ke ubuqala ubumunyunga yabo umunce wena Razo yabo uyimuncele nje ila chocolate mayiphele emlomeni lo chocolate siyaqala senza isikhathi uyangibamba angithi usahamba nami ama rules are clear awumunceke lapho sisamunco kwamanje u10 minutes asikakawuqali u10 minutes oqala mawuqeda ukumunca. It's going crazy, it's going bananas. It's about that time akaqala isikhathi sibambe uyimuncele nje unjani right ngiyamunceka kodwa yini uyathusa yini yababa ne yini ubaba kanjani hot ngizowuza ufuna amanzi amancane awamancane umunce nje phethu uyamunceka. It's about that time. Injani uyaqhuma ne? Ya isiqande. Kuthiwa kumixwe upelepele weinyoka. Upelepele wemkhovu. Upelepele yonke into esabisayo lela. Ngisho ipoke zezinja. Injani? Kuyagwinyeka. Hayi yababa phethu. Kwenza njani? Yashisa ne? Uyabila. Hayi Razo. Ubuyilindele into enje? Awurazo uzongitshela ukuthi uqedile ukumunca. Awurazo Razo usase right kuthamba toilet manje. Uthi ngikhipha umlilo. Uthi ngikhipha. Ethi shipa umlilo. Uchocolate ke lona ke bafethu. Uchocolate lona udila namathe ke lo. Ya. Hayi Razo kwenza njani manje? Usho uma ufuna amanzi singakunika noma ubisi ke. Hayi Razo wathuka mfethu. Uyakushokha ne? Usamunca ngithi. Ufuna ukuphela. Suzophela. Ya uzomela uphela. Omela umuntu, omela uzama wenzela amathi uzama. Omela umuntu. Because kumele siqale mawuqeda. You understand? Kumthetho. Uyazizwa kodwa Razo. Sihamba nami ngithi. Hayi sakade urazi uthi iyangena. We're in Johannesburg in South Africa. If you don't know now, you know. The only kid in Africa that does the shandes. I'm the only one mtanam. Can't catch this. Giving away money. Ngiyapisana. Yeah. You good man?
Yeah, injani nje ungixoxela. Sababa kwaqeda ukumunca. Uzama umunyunge zalo uzame. Dila nawo. Because kumele siqale fight it. Yababa unjalo. Yeah. Yayazi lengoma ethi shigubhu shiphampo. Yababa. Phuma mafinyile manje. Hey, and asithole nithishu. Ndozo, yayidingeka ne? Futhi wami awungibambele ithishu la. Irole yodwa ithishu. Showcase. Spibili King. Usasemnandi? Suqedile? Zelubona. Okay, irazi iqedile steli timer. Khona ezoshawa 10 minutes wakhe bese ngiyakhala. Siqedile timer. Let's go. 10 minutes wakho yaqala manje. Xoxa nami ke mfethu. Ngifuna ukwazi ukuthi ke kwenza njani. Yashisa mfethu. Ya ngiyalizwa nezishintshile amalips dry. Uzizwa unjani? Ngizizwa ngemlilweni. Usemlilweni. Awusondele Thabo. Kunjani umphimbo unjani? Umphimbo yababa nawo. Yababa umphimbo. Uyalokha manje. Ngiyakubona uyashintsha. Uyasha. Yasha. Usemlilweni. Ungawaphuza amanzi? Wena mancane. Ubisi? Alumancane ngiphuza. Uzoliphuza kodwa. Because kumele uliphuze because ngiyakubona ukuthi hayi usemlilweni. Manje awusho njengobusha usha ngathi la ukwasathane. Ngathi ehogwe la. Ithishu iya. Ithishu yenza. Selisishu. Uyasha. Uzule hogwe. Wasathane. Wasathane. Era ngibule uyongena yini? Hayi phuma khona. Engcono ngoba ubuzosho kuyijuthi. Razi ebuzo kungqonqe ukuyithu. Phela amanzi manje. Singayizifu. Buza amanzi. Hayi, lento iyadinga amanzi. Ngicela ngithethe bafethu. Lento iyadinga amanzi. Ubile. Bakhala abantu bathi ungayenzi leyo. Wena uthini? Bangikhuza abantu. Bangikhuza. Bakhuza. Batshela ukuthi uzizwa unjani njengamanje. Yo. Awuwenza ihoko. Uwenza isikhoko. Labo bama chips bekunjani kubona? Angazi ama chips. Bekungcono. Ayizi thishu. Le ndoda ngathi ithi hayi ne toilet ngalijabulela. Brazo uma ungakaka shuthi imali awuyitholi. Because bengaka umlilo ne. Qhuma umlilo. Qhuma ama toilet. Era ngicela nje. Hayi isikhathi siyakuguza mfethu. Uyasondela. Siyakudiyeza nensishu. King Ginger Cream de la Cream Pickle TV. Uthi nje ubrazo qhuma ama toilets la. Phosha umlilo. Maphosha hayi. Nangu ubhuti usefikile. Bhuti. Ilethe bhuti. Irole bhuti. Irole. Lokhu ishe njalo noma ngibe ngikhulume asa ibeke phansi. Ungayibamba amehlo ngezandla. Ukhale emakhaleka Razo ngoba hayibo Razo. Awukhipha ulimi ngulibona. Hayibo we. Ya liyasha ne? Awusho ukubaba kunje ukujwayele noma mhlawumbe ukubaba okuqalayo nawe lokho. Wazi lo. Eqala. Kuyaxaka lo. Kunziki. Manje kunjani emphinjeni? Ngifuna ukwazi ngelo mphimbo. Shisa suka yawuza la. Naseswini. Uthi suza umlilo brother. Hawe ngo brother uzoyithatha le mali. Yehlisa umoya, bekezela nje wena isikhashana. Ngaphuza bisi. Uyalihalela ne? Nayi brother ibuza mina. Ngathi tikhalela ubisi brother. Vele uzobusuphethe imali ne? Uyalihalela ne? Ubisi. Kwenza njani uphelele umoya yini? Ngixoxele, ngifuna ukwazi. Kwenza njani manje?
Yashisa bokunomlilo. Sure la. Okay. Akukhulume kunzima nokukhuluma. Hey. Kunzima manje le mali mawuyiwina uzoyenzani mfethu? Ale, uthola beer nje ayithunyana. Sure. Ubhodlisa mfethu. Because sivele wayimosha le way. Hey. Yazi so. Washo mbo. Ya umlilo ivule phakathi. Uzoyibona ikubonisa la ekubhodlisa khona umlilo. Hayi Razo. Bekusama yabo benginiheha ngalezi yana. Nizokaka la. Ufike late nizokaka la. Ya injani mfethu uzezwe njani manje? Manje lo mlilo usaphodla. Ngoba uyayibona ithini? Ithi uqala ukhale. Kusazoba mnyama amehlo ke manje. Ugibelela kuphi? RIP. Shala khona. Ya RIP. Yazi ngicela bafundele mfethu sibhala ukuthini? Bafundele mfethu. RIP. Yeah. Mouth on fire. Yeah. Yes. Ithi nje rest in peace. Ithini? Rest in peace. Ila uzobusuku. Mlilo mouth on fire. Mouth on fire. Yiwo loqhuma kuwe. Ne? Kwenza njani? Inhliziyo ishaya kanjani? Gijima manje. Uzokushisa. Uzokushisa ne? Akusuzeki kunjani? Ngiyasaba ukusuza kuphuma inyitho. Asuza la bantu bangabe mva wami. Bazoshiswa umsuzo waleli chocolate leli. Ubuwazi ukuthi no chocolate omnandi kanje? Hayi. Ungathini abantu bangayizama lento? Uthi abeze bazoyizama. Bangayizama kodwa hayi le. Bangayitry. Kunjani? Shisa la efubeni uza so. Uphuma umlomo. Kelelwa mathe manje. Asekhona yana. Hey bras, na imali yakho ngiyiphethe. Ngizokunika cash. Yabona lento uthi ungashipha, mawungashipha la, hayi usakahle Razo. Uyeza nje. Uyatotoba. Hayi. Yeah, mfethu. But wena uzizwe right usabalansile. Abalansile mina. Usha nje. Manje isikhokho nje kuphela. Angiqondile ukuhleka. Ukuthi isikhokho nje. Hayi isikhokho kuphela. And kuthi yenza njani? Kuthi phuza amanzi. Ungaphuza phela. Mina nginenkinga phela. Yazi ungaphuza lamanzi. Mhlambe ngingakunika u50 rand ngaphezulu. Uphuze nobisi. Ngikunika omunye u50 rand ngaphezulu. Bafethu ngizomqedela. Uthini wena mfethu? Awuthi ngiphuza. Uyaphuza lamanzi. Yawazi ama rules Kwenza njani ke manje? Uma uwabuka amanzi mfethu, uwabona mfethu. Afuna kwabheka ni. Yoza wahalele. Mfethu. Nayi mfethu imali yakho mfethu, kodwa mfethu uma ungasuphuzeke noma ube uthi nje idrop encane. Ngizophuza nawe. Ngiyaqala ngabe sengakuphuza ke. Cha phela kumele uqale uthi drop encane nami ngithi nami ngizophuza. Awunginike imali bese ngiyaphuza. Mnika imali qala ungayithathi le. Awukwazi phela ukuthi ngikunika imali ungakawenzi umsebenzi. Yabo. Uzonje kubhaqa. Yabo, mase ke ngivele ngiyakuwenza. Mase ngiyakuedela. Ngikuedele uyasondela nkabi yami. Kasake. Wozi. Awuyadinga. Kunjani sekuthi phuza kaphuza, phuza. Phuza malume ngeke bakulindile ekhaya. Ya bakulindile. Ngeke bamlindile ekhaya bafowethu ngithina aphuze. Aphuze. Ungayithathi lento yobulala. Ungayithathi lento. Yabulala ne. Chocolate onzima. Awunzima. Onzima kakhulu. Make sure that you subscribe at Big Lit TV. Imali sakhona bafethu ayikapheli. So now mawukuthi ukhona lapha ekhaya and you are in need of this one. Come, let's do a challenge. Come chill with the King Ginger sibone ukuthi iningani. It's going crazy. It's going bananas. It's a baby king. It's Big Lit TV. Ngicela ubatshele ukuthi ba-subscribe. Subscribe to Big Lit TV. Danko. Khona nizobhodla umlilo. Ship umlilo. Ship umlilo. Chocolate nje kuphela bafethu. Ushiphiswa indoda umlilo. Yeah. Uyathemba. Yeah. Uyasondela ngikalakatha. Awunjayami. Uzizwa unjani?
Uzizwa unjani njengoba usuzowina? Ngizobona basengiqedile. Mhlawumbe sengaphuza ubisi. Usophohloza uzoshaya amabhiya amangaki? Hayi ngishaya 2 kuphela. 2. Yeah. And then you save enye imali. Yeah. So enye imali uzoyenza nini? You save. Save for abantwana Christmas ufikile. Christmas ufikile ne? I'm happy mfethu ukuthi izokwazi ukuthi isize especially kubantwana njengoba Christmas ufikile mfethu. And I'm happy ukuthi ukwazela ukuhlangana nathi sikwazi ukuthi siyenze le challenge. So zizwe njani njengoba ususondela ekwinini? Hayi sashisa kona kodwa hayi ngathi mase kwehle isikhathi nako kwehla kancane kancane. Kodwa umlilo. Kodwa yababa he. Ipodla umlilo. Ship intuthu ha. Ship intuthu. Ready out them. Guys, ni ready for a countdown? Yeah! Nice one. Another one. Yeah! Another one who's going away with 200 rands cash. It's going crazy, it's going pinning. Jayami. Uthenga ngithi sizosiza ngithi. Hayi izosiza. Njengoba uthi sizosiza mina ngizovela ngibale. All right, uthi ngimnika imali yakhe. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1. Yes! Jayami. Awuyibongele mfethu. Hayi ngiyabonga King Ginger in Big TV. Yeah. Ngiyabonga Chillis kodwa hayi Ngiyababa. Angibongi Chillis. Angibongi Chipochi. Awuyibongi. Isanjani manje ngibona ukuthi uphelelwa ama. Sokungconywana kodwa Ngibona manje. ukuthi uphelelwa amanzi. Ayaphela kodwa sokungconywana ubaba. Awuthi ngivele ngikhokhele. Hayi vele ukhokhela. Ngivele ngikhokhele. Thank you ngiyabonga mfethu ungashoni ilanga ngoba uyaphuthuma usafuna ukuyoshaya namabhiya ayi2 ngicela ukuthi uphuthume ukwazi nokutholela nezingane something. Thank you njami. Salute ngiyabonga. Salute showcase ungahamba mfethu. King Ginger Cream de la Cream intona se King Indlovu bafethu. Another one just took away 200 rands cash bafethu. Akunankinga imali khona mawukuthi iyashoda sohamba soyi-withdrawer kuphinde futhi siede abanye ngoba ziyakhala ngoba thina i-purpose ukuthi siphe abantu imali. I-purpose ukuthi kodwa abantu babhodle umlilo bashiphe umlilo. Hey brazo, uthe ubhodlani ubhodla umlilo? Uthe ushiphani? Ushipha umlilo? Shipha intuthu ubhodla. Ya uthi chocolate shiphisa intuthu sibaqale ngechips bacabanga ukuthi kuyadlala la utawutitimela mntanami utawutsabuka mdzitsi King Ginger makafikile afike nale chips le hot chocolate mntanami. I'm the only kid in Africa that does this. Ningangibiza nge-cheese boy manithanda. Ziyadura lezi zinto kodwa futhi ngiphinde nginiphe nemali ngaphezulu. I love you so much South Africa. I will always put you on the map. Take me to the next one. Yeah. Run it up, Rondo. Yeah. Get up, chin up, niggas contemplating. Push up, blow out, push it to the limit. Full on, 2 shot, you ain't bout it, business. Put on,